and gentlemen, my name is Apostle Eric Abedi. I am anointed by the Most High God. The reason He anointed me, He anointed me for you. I love you, boss. Glory to Jesus. Yabela vitumina nikotiwe. Ibeze mtoto. Abitotela mina. Kwenda mtotela wena. I love you, boss. Ibeze ukulunkulu. Athathu gobo. Azomnikeza mina. Umnikezele wena. I love you, boss. Ukusebenzisa ugobo. Akamnikezele wena. Ukuthi lapho kufanele khona. Bese ngizamogobo. Ngizodudula iminyango. Lapho kufanele khona. Bese kuyavuleka. Oh, shalabashala. Ngikhonjela wena mina. Mina ngikhonjela wena mina. uNkulunkulu akadingi ugobo ezulwini. Abantu abadinga ugobo yini emhlabeni. Alusebenze ezulwini ugobo. Lusebenze emhlabeni. Ayibonge Nkosi. Nginikeziwe ngize emhlabeni ukuthi awukhulume ngogobo empilweni yakho. Ayibonge Nkosi. Oh, Shabbat. Abanye ababizwa bangizwela kude. Ngithi le nto ngiyiphethe mina ibhosa kayingeke inamandla le nto ngiyiphethe. Angiyiphathela omunye umuntu, ngiyiphathela wena. Ngiyiphathela wena. Singadlala amadimoni ezingathi khona ayiphethe kodwa waphethe lutho. Ngithi siphethe into enamandla le nto ngiyiphethe eyokuvulela wena. Le nto ngiyiphethe. Idimoni elimvalele tshela umakhelwane lizoshipha makhelwane. Tshela umakhelwane idimoni elimvalele lizawushipha. Uma ngabe likhona la alithathi imithwalo yalo liphele endaweni ngoba lizawushipha. Ayibonge Nkosi. Ngithuliwe uSibakade. Angizwile uzodlala. Ayibonge Nkosi. Uthi uJehova ngizwile ukukhala kwabantu bami. Ngibonile ukuhlupheka kwabo. Nehlile ukuba bakhululeke. Nehlile ukuba bakhululeke. Ayibonge Nkosi. Ngoba ikinto ezokusiza ma uhamba noSathane. Sizothi masikhuluma into zaphezulu kwakhe. Sizothi masikhuluma into zaphezulu ubhoreke ngoba nawe uphakathi. Bese uJehova ungithumile mina. Kuba mkhulula abantu bakaJehova. Ayibonge Nkosi. Ngoba baboshiwe abantu. Ayibonge Nkosi. uSathane ubabophile abantu. uSathane ubavalele abantu. Abanye baloyiwe. Baloyiwe ngamathakathi. Lalela. Exodus 22 verse 18. Lingamvumeli umthakathi aphile. Amathakathi abenze njani? Afe. Nithi amathakathi abenze njani? Ushizo kaNkulunkulu lithi lingamvumeli umthakathi aphile. Glory to Jesus. Ngoba wazulu abantu bakaJehova benzeni. Ngoba umuntu umebiziwe akasebenzisa ugobo anikezwe yona ezinto akabizelwe yona ayeke abanye abantu. Ayibonge Nkosi. Glory to Jesus. Uzobhiliva kulo nyaka. And uzodiliva between
uzodiliva amathini. Uyathanda noma awuthandi, uyathanda usathane noma akathandi. Ngikhokhela wena, ngikhokhela wena bani. Ushubashela wena. Bazaze bewasheleje, bakuloboleje, bakushade wena. Ngikhokhela wena. Awena. Wena. Wena thina. Usebenza-ke into ozoyenza leyo. Uyaya emsebenzini, awuzili uzohlala, awuzili uzohlala. Khululeka, ngiyakwazi ukuyikhuphula kamnandi nje emkhathini uyovula. Abasemkhathini bayazi, uma sengifikile ngifikile, ngithi abakuvulele. Ngithi abakuvulele. Abathathi imali yethu, abalethi imali yethu. Ngibisiwe ngigcotshiwe, ngigcotshelwa wena. Nkosi, ngithi uJesus ngigcotshelwa wena. Ngizokhipha wena. Nkosi, ngizokhipha wena ngoba ungcwatshiwe wena uphansi. Ayibona Nkosi, awuyiboni uphansi. Ubona ukuthi uright, kodwa into yakho ayiphambili, ayiphambilile. Awazi ukuthi wenzenja, ungcwatshiwe uphansi. Lalela ngithi ngizokhipha. Ake uzufe isikhathi sakho singakafiki. Ake uzufe isikhathi sakho singakafiki. Ngibendleleni, ngiyavala, ngithi okuthiwa bayafa lonyaka, bayaphila. Ngoba uqobo lwakho kufanele usebenzele uqobo lwakho. Uqobo ofaka kulimali kufanele ukukhipheke imali yakho. Uqobo ofaka kulimali, ayibona Nkosi, uqobo ofaka kuzinto zakho kufanele ukukhiphele izinto zakho. Ukwatiswa yini? Awufuni yini baphumelele? Uzoshada ngegama likaJesu. Nithi mina uzoshada ngegama likaJesu. Uzoshada ngegama likaJesu. Imali uzoba nayo, uzosebenza. The devil is a liar. Uzongena kuyakhapha. Yakhashazwa ngama-dreams. Kukhangisa sinzima, kuqhekeka namathwala, amathimona yabaleka. Hayi kukhangisa yebo kuqhekeka amathimona ayabaleka. Ufike kwathena uzophumelela ngenkani. Uma ukhonza la ngenkani uzophumelela. 40 verse 21. Yebo. U-Isaka wamkhulekela umkakhe kuJehova. U-Isaka wamkhulekela ubani bazalwane? Umkakhe. U-Isaka wamkhulekela ubani bazalwane? Umkakhe. Lethe iBhayibheli kwakuvalekile. uRebecca engakhona ukuthola abantwana. Ayibonga inkosi ngonyaka ka-40 wakhuphuka wayomkhulekela umkakhe. Jesus.
uma ekhuleka wathi inkosi ngicela umngane athola abantwana ngicela umngane athola abantwana ngicela umngane athola abantwana lalela nawe ngizakukhulekela ngikukhulekele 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 uzosube nayo lento Jehova akudala ukuthi ube nayo. Wawuthakathi uzokonda ayikho into eyonde njengomthakathi ubokububa thakathi phela lo bondile uyasibondiswe yini abanasikhathi sokuphumula abanasikhathi sokudla isikhathi abanaso kugijimisana nawe ukuthi sebenzani manje yikho bondile futhi ayikho into ehlupheka njengomthakathi akekho umthakathi owambona akhe kahle bonke abathakathi izindlu zabo zitshekile inkinga yabo babhizi ngabanye abantu engabe ubhizi ngempilo yakhe ubhizi ngabanye abantu uyekela impilo yakhe imile ayimpawu ukube ne-24 hours ayispende ngaleyo egijima hambe eqhiba imithi emzini yabantu uyispende efunda uyispende aplya efuna umsebenzi ngawo ukuthi nempilo ukuthi nempilo Bishop wamkhulekela ibo Nkosi wamkhulekela lalela sizokuthandazela kuzaze kulunge ibo Nkosi sizakuthandazela isigwaqwa sizaze sihambe sizakuthandazela isikhwakhwalala sizaze sihambe sizakuthandazela ibhadi lizaze lihambe sizakuthandazela ishobolo lizaze lihambe ibo Nkosi Jesus sizakuthandazela Jona Jesus ibo Nkosi simamnyango wethu sithabe silethu la kunsima khona uyasethwala ahambe nathi kushapizitha eba Nkosi azakubona ungaphesheya bengazi ukuthi ufike kanjani bengabathe babuka ama-footstep ukuthi uhambe kanjani bengaboni kanti hayi la kunsima khona Jesu uyasethwala yeba hambe nathi kushabisitha ukwabona wena uhlangana nabantu ade behlekisa uthi ungathola umsebenzi ubabane nje usebenze bembiji ungasabatholi kahle bajabile ngoba uJehova uyathwala umama uthi ngoba besibikelelana kahle wangasavumi sekumenzeni usejabile ngawuchapha abantu impilo yakho praise the Lord angitshela ngokudlala ngitshela ngokudlala praise the Lord ngitshela ngokudlala ngibiziwe ngasabela ngasabela mfowethu ngangingafuni ayikho into engangiyizonda njengoba ngumfundisi nganginyanya praise the Lord uma wangibuza kwangibisa ngumfundisi noma ngabe umdala ngangikubamba ngamawashini praise the Lord ingiyayisa leyo nto leyo ibo Nkosi praise the Lord ngashaya ingane ngehlezeli ngaka elulula ngayishaya wapha yawaphansi ngalesandla lesi kanti uNkulunkulu usigobile ngesandla lesi wambisa uthisha wathi uyishayelana ingane ngethi ngathi ngiyishayela la hlezana wathi unamanga wena ngaka awishaya ihleze ngashaya umuntu ophe limlehle phansi le ngathi bakithi thishayele hleza kanti uJehova usigobile isandla usigobela wena wangeshayela uJehova ngase ngavuma nangithi kuyabela isikhathi ngoba ngihlalele phesheya ngidrivele imoto zamamiliyoni ngihlale emuzini wami ovula ngeremote wathi uJehova sila iphunzini ngoba efuna wena impilo yakho iqhaqheke andike le nto ngithuke yona uzoyenza impilo yakho
Ngizoyenza empilweni yakho. Ngoba ngibizele wena. Angibizelanga idahla. Ngibizele wena. Angibizelanga amanye amabandla. Kunabakhona ababizelwe bona. Wena ula. Ngibizele wena qobo lwakho. Hallelujah. 20 verses 5. Uyisaka wamkhulekela umkakhe kuJehova. Yebo. Ngokuba wayeyinyumba. Wayeyini umkakhe? Wayeyinyumba. Nenyumba sizokwenza njani? Sizaphatha. Ngithi nenyumba sizokwenza njani? Sizophatha. Noma umndeni wakini waqalekisa ufike kwathela sokwenza njani? Hallelujah. Hallelujah. Sakhona. Nawu sawukhona uthi lo mntwana. Kukhona wena ebudaleni bakho njengoSara eBhayibheli wayesesedlulile esigabeni sokuthi engakhulelwa kodwa uJehova ezulwini owenza izinto ezingekho sibe khona owenza impossible kubantu kube possible wenza shaw ukuthi naye lo mntwana uyakhona. Lalela ngoba wena ungisho ngithi mystery semoto yakho uthanda ungathanda usasigona na usasigona steering semoto yakho nawe ngegama lika Jesu noma ungangikholwa ungizwela kude ngiyazi kune 350 esele ku account yakho 350 or no 350 uzosibamba steering semoto yakho nawe izinto azivele emalini izinto ivela kuJehova wena ugabenge imali sala nemali yakho ngikhuluma ngesibusiso mina esivela kuJehova akasebenzi ngemali yakho ucebile igolide nesiliva linelakhe uma sikhuluma siyothenga ngaleli yagolide siyothenga ngaleli yasiliva uzawumangala. Ngoba ngithembe i-account yakho mina ngiyithembile yami account ngithembe i-account mina yasezulwini tell makhala ninamandla lento inamandla lento siza lo baba ngento eyodwa nje maphela mukhole lo baba maphela sizokufaka kuleka sizokufaka ubheka mina ngedwa bekhona abanye sizofaka ubheka mina ngedwa sinaye sibili sinapha konke sizolanda ubheka mina ngedwa emabathewe yababuka abanye ezwe bembona ethi uma yebheka wena ezinhliziyo yakhe ijabula khululeka noma ngabe ugane esithenjini uma usifike la uzabuyolala kwakho nje ungalalekile ezokuthi akeze nje ngapha uyaza akeze ngapha kufanele ubheka mina ubheka mina ukuhlala nabangcwele praise the Lord ungezulu kuyihlupha uyofunana novela bahleke nginaye siyabinaye nawuzokhamula khona bazawusmayila nginaye usho umkhanya kude nginaye noma ngabe useCape Town uyokhanya eCape Town noma ngabe uphesha uyokhanya phesha nginaye asukakeka hlala lapha hola lapha ngizabulungisela faka izibiba zasezulwini ibonkosi ngikukhele ngentele zesizulwini ukuthi bu kungena ikhona kuthiwe uyena usisibani sicela
uze ku-interview Monday. Khululeka. Funda ivesi zakho. Asilokhu uxakeka. Kanti usindiselwe yini? Sindiselwe ukuhlupheka? Hayi la. Lapha masasindisiwa sihlupheki la. Ukuhlupheka funa kuphela endaweni. Funa kulahlekelwa izikhiya zemizi yethu ukuhlupheka. Sisindisiwe. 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 Hallelujah. Yebo. uJehova wamzwela. uJehova wamenze njani? Wamzwela. Ngoba uyazwelana nathi. Nawe uzokwenza njani uThixo? Uzakuzwela. Bese ayizwa lento labantu. Yesu uzokuzwela. Nkosi. Ngoba wena ufuna ukuzwela ngabantu. Yena nabantu ngeke bakuzwele. Nkosi. Praise the Lord. Njalo nje. Yena makhala uNkulunkulu uzakuzwela nawe. Hallelujah. Uzakuzwela nathi. Hey. Limsuluti nje. Owangabizwe lithi khothoza kuyo lensimbi. Ungayi kwamanye amasiko. Hlala kule nsimbi nje lokhothoza. Wathi uma esakhothoza uJehova wamzwela. Hallelujah. Inkinga yakho uhlukothoza la uphinde uyokhothoza kwamanye amasimo uphinde uyokhothoza kwamanye amasimo yike indaba yakho ingacaci khothoza kuyo yona le kule nsimo le Jehova uzakuzwela Jesus. Yona le. hamba ngithi uzakuzwela Hallelujah. akanayo injabuliso uyasiza ngeqiniso unothando uzakuzwela Jehova wamzwela wathi ngamzwela wasekwenzekani ngoba manje sekuzwela uJehova khona into ofuna ukuthi yenzeke funa kucaca ukuthi lo muntu uzwile uJehova. Praise the Lord. Hallelujah. uthi uma uyibheka impumelelo yakho ungaboni umuntu omunye ongambonga uthi kodwa maye muhle Thixo. Hey Nkosi yami. Maye muhle Thixo. Moya ongcwele. Awususa ithemba lakho kumama wakho nobaba wakho ngoba kungenzeka bangakuzweli. Hallelujah. Yes. uJehova wamzwela. Wamzwela Jehova. uRebecca umkakhe wakhulelwa. uRebecca umkakhe naye wakhulelwa. Hallelujah. Oh Jesus. Moya wethu. Nkosi. Kade bekhulela abantu emangweni uRebecca da. Nkosi. Kodwa abantu bekhiqisa ingane nangapha uRebecca da. Kanti uJehova uyahlela nje kumzwela uRebecca naye wakhulela. Ngithi mina uSeptember inyanga kaNayini unayini inyanga yokudiliva